Kuyinjabulo nentokozo ukuhlangana nani namhlanje ukuba sibungaze lolu suku lokufa nokuvuka kweNkosi yethu Jesu. Amen. Ngizocela sivule incwadi yezenzo, chapter number 8. Since we are gathered bazalwane, it is a high privilege and ngiyathanda bazalwane ukuthi kulesi sikhathi simbonge uNkulunkulu ngokusihlanganisa kanjena ukuqhuquzela nje kakhulu. I would like us to always make sure that siyazinakekela in our health. We always put our masks and we sanitize from time to time so that we restrict infection one person to another ukuze siqhubeke siphile sishumayele ivangeli. Amen. Ngicela sivule incwadi yezenzo chapter number 8 verse number 26. Ngoqalayo ukungibona ngingubaba Nzimande ubongimusa igama engaliphiwa umama ngikukwanele engaliphiwa ubaba. Amen. Ngicela sifunde la ku verse number 26. Incwadi yezenzo verse number 26. Chapter number 8, verse number 26. Ukuphenduka kwenduna yase-Ethiopia, verse number 26. Kepha ingelosi yenkosi yakhuluma kuFiliphu yathi, suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalem ehlela eGaza, yona iyihlane. Wayesesuka wahamba, bheka nansi indoda yase-Ethiopia umthenwa, isikhulu sikaKhandake, indodakazi yase-Ethiopia, ebiphezu kwengcebo yayo yonke, ebifikile eJerusalem izawukhuleka. Ibisibuya ihlezi enqoleni yayo ifunda umprofeti uIsaya. Umoya wathi kuFiliphu, sondela unamathele kuleyo nqola. uFiliphu wayesegijimela kuyo, wayizwa ifunda umprofeti uIsaya. Wathi, uyakuqonda kambe lokhu okufundayo na? Yona yathi, ngingakwazi kanjani uma kungekho ongiholayo na? Yamnxusa uFiliphu ukuba akhwele ahlale nayo. Kepha isahlu ebesifunda yilesi sithi, wayiswa ekuhlatshweni njengemvu, njengeundlu elethule phambi kwabagundi balo, kanjalo kawuvulanga umlomo wakhe. Ekuthobeleni kwakhe, ekwahlulelweni kwakhe kwasuswa ukuba ngubani ongalanda ngesizukulwane sakhe na? Ngokuba ukuphila kwakhe kuyasuswa emhlabeni. Kepha umthena wathatha wathi kuFiliphu, ngiyacela umprofeti ukhuluma lokhu ngobani na? Uzisho yena noma usho omunye? uFiliphu wavula umlomo wakhe eqala kulowo mbhalo, washunyayela ivangeli ngoJesu. Kwathi besahamba endleleni bafika emanzini, umthena wathi, bheka nanka amanzi, kwalani ukuba ngibhaphathizwe na? uFiliphu wathi kuye, uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa. Waphendula wathi, ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Ngicela sikhuleke. Baba omuhle, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi wenze lolu suku ukuba libe possible. uNkulunkulu wethu onamandla kuba sihlangane ngalobo busuku sihlabelele kuwe, sikubonge, siphinde uNkulunkulu wethu ongcwele sishunyayele izwi lakho. Baba wethu onamandla, kuyilona elinamandla elibukhali ngaphezulu kwenkemba esikanhlangothi ukuthi zombili. Nkosi, size ngenhliziyo zethu ezingafani, nemiqondo yethu ayifani, even ama-purpose ethu akafani. Kodwa uNkulunkulu wethu ongcwele, wena you are the main goal yokuhlangana kwethu kule ndawo. Ngakho uNkulunkulu wethu ongcwele, njengalokhu simile kulesi sikhathi, uNkulunkulu wethu onamandla, silindele ukuzwa izwi lakho. Baba wethu ongcwele, I pray ukuba indlebe zethu zibe ngezivulekayo, umoya wakho uNkulunkulu wethu onamandla usebenze. Okokuqala usebenze ngami engishumayela lelizwi, uphinde usebenze kubantwana bakho abalalelela kuba Nkosi balizwe, ukuthi mabelizwa bese bayalenza. uKristu Jesu inkosi adunyiswe manje kuze kube phakade. Amen.
So namhlanje bazalwane ipurpose yami uma nginikezwe leli thuba lokuba angishumayele namhlanje enhlizweni yami ngiye ngahlala ngazindla ukuthi iyona yiphi into engakhuluma ngayo kuzona zonke izinto ebeyikhona bengakhuluma ngazo iBhayibheli lelikhulu bengakhuluma nango Genesis chapter number 1 but ngibuke ibuza ukuthi ungabe bongena abantu abahlangene la namhlanje baliqonda nephasika kusiliyini amen. So masikhuluma ngephasika iyona into ebalekile and into engifuna siyithole namhlanje kufuna sithole ukuthi kwakwenzakalani mhla kubulawa umuntu ongenalo icala. Kwakwenzakalani mhla umuntu ongakazi abe necala soloko azalwa kuze kube sekufeni. Yini eyayenzeka ngalolu suku osihlanganele la namhlanje. And lo mbuzo lona abazalwane ukuthi kwakwenzakalani ngaliphasika umbuzo esiwutholayo ongaveli kodwa kwincwadi yezenzo chapter number 8. Umbuzo esiwubuka kwimpendulo eqhamuka khona. Amen. Lo mbuzo wonke umbuzo wonke umuntu ongazi ngephasika angawubuza ukuthi kwenzakalani mhlasimbe ngalolu lwesihlanu lolu osilikhumbula namhlanje. Amen. And kule ncwadi introducewa kumuntu onjalo. Umuntu onjalo. Lo muntu masitshelwe igama lakhe kuthiwa ungumthetho. Lo muntu lona umuntu owafunda ngento angakaze ayizwe impilo yakhe yonke. Wayehleli lo muntu ephethe lona izwi likaNkuluNkulu. Kodwa engaqondi ukuthi kahle kahle kwenzakalani kulezi zinto ayifundayo. But ngawo lo mbhalo uchaziwe indoda kaNkuluNkulu waqala wavuleka amehlo wa-understand ukuthi kwakwenzakalani ngalolu hlanu lolu osikulo namhlanje. Amen. Kunjalo nakubo bonke abantu abakhona namhlanje. Kunjalo nakubo bonke abantu abalalele namhlanje ezengikhuluma. Baningi abantu abanama understanding ahlukahlukene makuza kulona lolu hlanu lesilibiza ngokuthi it's a Passover Friday. Noma lolu hlanu lesibiza ukuthi Good Friday. Abanye abantu bazi ukuthi igroup yokuqala yazi ukuthi this is just an Easter weekend. La khona ku celebrate just an Easter holiday. And lapho uzobona ngabantu abaningi behlangana benza ama camp behlanganisa inyama behlanganisa utshwala ukuze bahlangane baphuze kube iweekend emnandi kunazo zonke bese kuthi ngolwesibili bebehlangene emsebenzini ba celebrate noma bakhulume ngokuthi kade kumnandi kangakanani ngeweekend. Abanye babantu abazi ukuthi uJesu Kristu wabulawa amaJuda. Abazi ukuthi there is a man eyake yafa at one day. Ibulawa amaJuda and that's their information. And bese kuzoba igroup esithathu. Ile group lethi kukhona umuntu ekuthiwa uJesu Kristu owafa lo muntu wafa efela izono zethu. And lawo babantu babona ngokuthi njalo makuyiphasika bahlangane bambe baye emasontweni and indongo yokuya kwabo emasontweni basuke bethi bayophungula izono. Labantu ade behlele emakhaya for the whole year mase kufika lesi sikhathi ubone ngisho umuntu ongakazi angena eminyangweni wesonto esondelela ngakhona ngoba ethini ethi uyophungula izono. And lo ujwayele ukubona enkolweni kakhulu kule nkolo lekuthiwe yama Roman Catholic churches. Most of the believers in those churches they go ngolesihlanu beyenkonzweni ngoba base bayophungula zona izono zabo. Bayahamba bayivume phambi kwaFather phambi komnyango bangene ezindlini la bekhonzela khona and after that baphume befana njengoba bathe bengenile. And amanye amasonto wabonayo analeyo nto leyo it's most of the churches ahlanganayo kuba zogida ubusuku bonke bese bevuka ekseni badla inyama bagoduke ngesonto. Uma sihlangenelana sikhuluma ukuthi kwakwenzakalani ngalolu suku. Nakuye kumtheno akakunjalo, nakuye umtheno akakunjalo. Wayebuka incwadi emchazelayo ukuthi kwakwenzakalani ngalolu suku, kodwa yena uqobo lwakhe engayiqondi. Amen. And le ncwadi yaba impendulo emchazelayo ukuthi kwakwenzakalani ngosuku lwephasika na. Amen. Now, masola ngale ndoda lapha ku chapter number 8, siyathola lapha verse number 27. Okokuqala sithola ukuthi le ndoda ayiphuma eJerusalem, verse number 27. Lithi wayesuka wahamba bheka nansi indoda yase-Ethiopia umthenwa isikhulu sikaKhandake inkosikazi yase-Ethiopia ebiphezulu kwengcebo yayo yonke ebifikile eJerusalem izawukhuleka. Le ndoda yayindoda emesabayo uNkulunkulu kodwa ingenabo ubudlelwano noNkulunkulu. Ngikhuluma ngithi indoda yayikade imesaba uNkulunkulu kodwa ingenabo ubudlelwano noNkulunkulu na.
Indoda yayikade ifundile ngezindlela zikaNkulunkulu futhi ngenzeka yayikade ifundile ngomthetho kaNkulunkulu ngoba inkosikazi yase-Ethiopia yayikade inobudlelwano noSolomon. Ngaleyo ndlela ngenxa yalobo budlelwano benza abantu base-Ethiopia bamazi mhlawumbe uNkulunkulu noma bayazi imithetho kaNkulunkulu. So this man was one of those people abavela kulowo mbuso. So babeya eJerusalem beyolokhuzana beyothamela imikhosi yePhasika eyayigcinwa khona ngabantwana bakwa-Israyeli. Amen. And umbuzo omkhulu ukuthi kwakungani yona ize ngalesi sikhathi na? Lesi sikhathi lesi siyakwazi ukusithola ukuthi siphi lesi sikhathi ongenzeka le ndoda ayize ngaso na. Le ndoda yayize ukuzocelebrate imikhosi yakwa-Israyeli and ngiyakholwa ukuthi leyo mkhosi kwakungumkhosi wePhasika. And yayisibuya khona. Lo mkhosi wePhasika wawukade ukhomanda abantwana bakaNkulunkulu ukuba bahlabe iwundlu. Ngicela sibuke lapha ku-Exodus chapter number 12. Mawuvula la incwadi ka-Exodus chapter number 12. Uverse number 1, uNkulunkulu wayebalobela abantwana baka-Israyeli. Mhla emisa lo mkhosi wePhasika. Kuverse number 1 lithi uJehova wayekhuluma kuMose naku-Aaron ezweni laseGibhithe ethi, le nyanga iyawukuba kini inhloko yezinyanga, ibe inyanga yokuqala eminyakeni kini. Khulumani kuyo inhlangano yonke yakwa-Israyeli ithi, ngoleshumi lwenyanga yilowo nalowo makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise, kube yiwundlu ngendlu. Uma abomuzi bengalaneli iwundlu, wolithatha nomakhelwane wakho oseduze nomuzi wakhe njengenani labantu kuleli nalelo wundlu, anobala inani elithile njengokudla kwalowo nalowo muntu. Iwundlu malingabi nasici, libe ngeleduna, libe nonyaka munye, lithathwe ezivinini noma ezimbuzini. Niyakuligcina kuze kube sosukwini lwe-18 lwaleyo nyanga. Ibandla lonke lenhlangano yakwa-Israyeli liyakulihlaba ngakusihlwa. Bazawukuthabatha igazi balichele ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini. Abawukulidlela kuzo, bayakuyidla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlilo, bayakuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo nemfino ebabayo. Ningalidli liseluhlaza noma liphekwe nokuphekwa ngamanzi, kepha losiwe ngomlilo, ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilinini zalo. Ningashiyi lutho lwalo kuze kube sekuseni, kepha okuseleyo kulo kuze kube sekuseni nizakushisa ngomlilo. Niyakulidla kanje. Izinkalo zenu ziboshiwe, izicathulo zenu zisezinyaweni zenu, nezinu zisendleleni zenu. Niyakulidla ngokushesha, kuyiPhasika likaJehova, ngokuba ngiyakudabula izwe laseGibhithe ngalobo busuku, ngibulale onke amazulu ezweni laseGibhithe, abantu nezinkomo, ngenze izahlulelo kuzo zonke izithixo zaseGibhithe. NginguJehova. Igazi liyakuba luphawulweni ezindlini lapho nikhona. Nanxa ngibona igazi niyakudlula kini, ningehlelwa yisifo sokunibhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe. Lolu suku liyakuba yisikhumbuzo kini, nilugcine lube ngumkhosi kuJehova, anolugcina izizukulwane ngezizukulwane ngokomthetho waphakade. Amen. So labantu laba bafanele bahlabe leli wundlu elingenacala elinyonyaka owodwa. Balihlabe ngesikhathi bezophuma eGibhithe, bese balibheca enentuzeni kuma doorsteps, ukuze kuthi ingelosi kaNkulunkulu eyayizofika ibhubhise eGibhithe ngalobo busuku ingababhubhisa abantwana baka-Israyeli, because le wundlu leli lalihlatshiwe, lihlatshelwe wona, and lalibizwa ngokuthi yiPhasika. Amen. And uNkulunkulu wayeli-owna lolu suku ethi liyiPhasika likaJehova. Kodwa kuverse number 19 lithi lapha, izinsuku eziyisikhombisa akutholakala mvubelo ezindlini zenu, ngokuba yilowo nalowo odla okuvutshelweyo yena uyakunqunywa ebandleni lakwa-Israyeli, noma engumfokazi noma engukuzalwa ezweni. And siyathola labazalwane ukuthi akusiyena yedwa umuntu waka-Israyeli owayezodla nje la kuphela, but even umuntu wangaphandle owayingxenye ngokomthetho, owayekade obey umthetho kaNkulunkulu, wayezoba ingxenye yaleli Phasika. And nomtheno wase-Ethiopia, they are one of these people ababekade beku-observe lokhu ngokomthetho kaMoses. Amen. So le ndoda iyabuya endleleni ivuselelekile,
kade ishunyayezwa izwi likaNkulunkulu, kade ikhunjuzwa imithetho kaNkulunkulu. And ngiyakholwa ukuthi one of those books ezazifundwa la yayisuka khona kwakuyiyona incwadi kaIsaya okungenzeka. And siyathola la ukuthi lo muntu wayekade eyifunda incwadi kaIsaya. And uPhilip uthabatha yona lencwadi kaIsaya uyafunda kuyona bese lithi iBhayibheli kuyona lencwadi kaIsaya, then obese shumayela ivangeli likaNkulunkulu esusela kuyona le. Ngicela siye kuyona incwadi kaIsaya chapter number 53. Sekuyona incwadi kaIsaya chapter number 53. La kwincwadi kaIsaya chapter number 53 kufundeka kanje, ngubani owakhola ngesikuzwileyo ingalo kaJehova yambulelwe bani na, ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe nanjengempande emhlabathini omileyo, yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifune, yayideleliwe yashawa ngabantu, umuntu obuhlungu owazi ukugulwa, yayisiwe injengesithezelo obuso ngabantu, asiyishayanga nto yalutho, kepha yazithwala izifo zethu, yabetshatha ubuhlungu bethu. Kodwa thina sathi ijezisiwe, ishawe nguNkulunkulu, ihlushiwe, yebo yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, yachotshozwa ngobubi bethu, isijeziso sasiphezu kwayo ukuba sibe nokuthula, nangemivimbo yayo siphilisiwe thina sonke sidukile njengezimvu, yilowo nalowo uphendukele endleleni yakhe, uJehova wehlisele phezu kwayo ububi bethu sonke. Yacindezelwa kepha noma yathotshiswa ayivulanga umlomo wayo, njengewundlu eliyiswa ekuhlatshweni, nanjengewundlu nangemva ethule phambi kwabagundi, ayiwuvulanga umlomo wayo, yasusa ekucindezelweni nasekwahluleleni. Ngubani esizukulwaneni sayo owacabanga ukuthi yahlwithwa ezweni labaphilayo, ishawa ngesiphambeko sabantu bami na, babeka ithuna layo kanye nababi, ekufeni yayinabenza okubi, noma ingenzanga indluzula, kungekho nankohlisa emlomeni wayo. Nokho uJehova wathanda ukuyishaya ngezifo, lapho wenza umphefumulo wayo ube ngumnikelo wecala. Iyakubona inzalo yayo, yenze izinsuku zayo zibe ziningi, nentando kaJehova yawuphumelela esandleni sayo. Oh, amen. Kule ncwadi ke la kaIsaya sithola lana izinto ezintathu esizivezelwa izona. Oh, amen. UIsaya aziphawulayo. Okokuqala sithola ukuthi kwakwenzakalani ngalolu lesihlanu lolu olubizwa ngokuthi iPhasika, mhla kufa umuntu olungileyo na. Aphinda sivezele inhloso yalowo mkhosi, aphinda sivezele injongo yalowo mkhosi lo. Oh, amen. And uPhilip uthatha lencwadi uveza lezi zinto, uzibiza ngokuthi lithi iBhayibheli lapha wayishumayeza ivangeli ngalona lolo suku. Oh, amen. And ngaphambi kwalo lolu suku kunezinto ezenzeka ekudingayo ukuthi wonke umuntu azazi ukuthi zenzeka. Oh, amen. Okokuqala ngifuna sazi bazalwane ukuthi before kufike lolo suku kwafika khona usuku la khona kuzala umuntu ngendlela ehlukile kuyo yonke indlela abantu abazalwa ngayo. Lo muntu wazalwa ngezwi lesithembiso, wazalwa ngezwi lesithembiso uNkulunkulu ayelithembisile, and kuyona incwadi kaIsaya. Mawufunda chapter number 7 wayo lencwadi kaIsaya, mawufunda chapter number 7 sithola isethembiso salowo muntu, verse number 14. Lithi la ku verse number 14, ngalokho inkosi uqobo iyakuninika isibonakaliso. Bheka intombi yakhulela izale indodana, ibize igama layo ngokuthi uImmanuel. uNkulunkulu batshela abantwana bakaIsrayeli ukuthi uzobanikeza isibonakaliso. Uthi lesi sibonakaliso azobanikeza sona ukuthi intombi izozala indodana. And la ibalulu indaba yendoda, kodwa sitshela ukuthi intombi izozalwa indodana, and leyo ndodana iyakubizwa ngokuthi uImmanuel. Leli gama lithi Immanuel lisho ukuthi inkosi nathi. Oh, amen. And uNkulunkulu othembisa leli lizwi. And masifunda incwadi kaLuke chapter number 1. Kwincwadi kaLuke chapter number 1 sibona ukugcwaliseka kwalombhalo. Sibona ukugcwaliseka kwalesi sethembiso uNkulunkulu asikhulume kuIsaya. Mawufunda lapha kuLuke chapter number 1 usukela ku verse number 26. Lithi iBhayibheli la ku verse number 26. Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile ogama lawo iNazaretha, entombini eyimiselwe indoda ubizo layo nguJosefa wendlu kaDavide. Ibizo lentombi nguMaria. Yangena ingelosi kuye yathi, wena ophi umusa,
inkosi nawe ubusisiwe esifazaneni, kepha yena wathuka ngezwi layo izandla ngokuthi kungubani noma kungani ngokubingelela kuni lokhu. Ingelosi yathi kuye, ungesabi Maria ngokuba ufumene umusa kaNkulunkulu. Bheka uzawukukhulelwa uzale indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. Yena uyakuba mkhulu athiwe indodana oPhezukonke. Inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavide. Uyakuba yinkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade, nombuso wakhe awuyukuba nakuphela. Amen. And siyathola la ukuthi liyagcwaliseka lelizwi ayelithembisile uIsaya uNkulunkulu ukuthi ngempela kwenzeke ukuthi intombazane engakazi izihlangane nendoda, kwenzeke something different, izale umntwana, lowo mntwana waba indodana. And iBhayibheli lalithembisile ukuthi lowo mntwana lowo uyokubiza ukuthi uEmmanuel. And siyathola la iBhayibheli lithi liyakuba indodana yoPhezukonke. Lo mntwana ngoba ehlangene nowesilisa, wamzala lo mntwana because uNkulunkulu uyena owabeka imbewu kuyena uMaria, ngaphandle kokuthi ahlangane nowesilisa. Amen. And uIsaya akagcinanga ngopromise lokho kuphela, kodwa uma ufunda ku chapter number 9, uma ungafaka nje chapter number 9 uverse number 7, uphinda uNkulunkulu waeda kulesi thembiso. Uma ufunda la kuIsaya chapter number 9 verse number 6, chapter number 9 verse number 6, lithi iBhayibheli ngokuba sizalelwe umntwana, siphiwe indodana, umbuso uyakuba semahlombe akhe, negama lakhe liyakuthiwa umluleki, omangalisayo, uNkulunkulu onamandla, uyise ongunaphakade, inkosi yokuthula. Lo mntwana nje azogcina ngokuzalwa, but sitshela futhi ngaphezulu kwaloko ukuthi lo mntwana lona iBhayibheli lithi uyakuba ngumluleki. And siyathola ukuthi uyakuba nguNkulunkulu onamandla. Amen. Siyathola futhi ukuthi uyakuba nguyise ongunaphakade. And lo ndodana eyazalwa yiyo ngqo le uMaria ayikhulelwa eyizele ngaphandle kowesilisa. Amen. And ku chapter number 7 kaIsaya ku verse number 15, uNkulunkulu bephinde waveza lapha ukuthi uyakudla amanqanga nezinyosi aze azi ukwala okubi akhethe okuhle. And iBhayibheli liyasitshela ukuthi before azalwe lo muntu uyothi masazelwe empilweni yakhe yonke uyokwala okuba bese khethe okuhle. And nguye lo muntu lo iBhayibheli lisitshela ngaye ukuthi walunga imphila kwakhe konke, wakunqaba okubi, wakhetha okuhle. Uma ubuka nje incwadi kaMathewu chapter number 4 introduce kuJesu Kristu eqale lingwa uSathane, and uJesu wathi no kwaze kwaba sekufeni engakaza senze sono. Amen. That is why uIsaya la ku chapter number 53 usinikeza lento ku verse number 2, usitshela ngaye lo ndoda uthi yakhula njengehlumela phambi kwakhe. Uthi uJesu Kristu wakhula njengesihlahla esitshaliwe phambi kwakhe, nanjengempande emhlabathini omileyo. uJesu Kristu lo uNkulunkulu weza waze emhlabeni ezayibona indoda, wakhula phambi kaNkulunkulu. Akusiyena umuntu lo wafika esemdala, but wafika ebuncaneni bakhe, wafika njengabantu bonke emhlabeni. But umahluko ukuthini? Ukuthi akayona inzalo yendoda, uyinzalo eqhamuka kaNkulunkulu uqobo. Amen. Now uIsaya lana kusinikeza ukuthi kwenzakalani ke ngalolo suku ngaleyo muntu lowo. Isono. Lo muntu owakhula phambi kaNkulunkulu ekhula kuwona umhlabathi wesono, kodwa engakazi athintwe isono nangelilodwa ilanga. Verse number 2, uIsaya lento uyikhuluma ingakafiki, uyisho ingakafiki, uyisho ingakazi izenzeke. Even nomuntu ongahlala naye uIsaya imtshela lento wayezongazi ukuthi ukhuluma ngobani. That is why nomthena wase-Ethiopia owayengakazi ezwe ngalezi zindaba waxakeka ukuthi ukhuluma ngani lo umbhali lo mayekhuluma ngalento. But uPhilip wampointa ukuthi ukhuluma ngani. And I'm using those passage to tell you noma nginikhombisa ukuthi ngempela kwenzakalani ngalolo suku ngokwe perspective kaNkulunkulu. Verse number 2, ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe nanjengempande emhlabathini omileyo, yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. uJesu was not an attractive person. Wangasiyena umuntu ongathi kuyena nginobuhle obuthize owangakudonsela kuye.
Lithi iBhayibheli ku-verse number 3, ngalesikhathi eshawa wayedelelwa, washiwa ngabantu, umuntu wobuhlungu owazi ukugula. UJesu Kristu ubuhlungu obenzeka ngalobu busuku, washawa engenacala, wadelelwa phakathi kwabantu, abantu bonke bamrejecta, noma abantu bonke babamshiya. Oh amen. Bonke abantu babeletha amazwi abawathandayo kuyena uJesu Kristu ngalolu suku, and uNkulunkulu ulikhuluma lolu suku lungakafiki. Lithi yadalelwa yashiwa ngabantu, umuntu obuhlungu owazi ukugula, yayiswa injengesithezelo ubuso ngabantu, asiyishayanga nto yalutho. And akekho umuntu ngalola suku owangena phakathi kwabantu wathi uJesu Kristu lo miyekeni, lo muntu ongenalo icala akalanyulelwe, kodwa akekho umuntu owami ukubamela icala lakhe. Ngalolo suku wafa umuntu ongakaze alenze icala, wafa umuntu olungileyo ongakazona phambi kaNkulunkulu. Aw amen. And lapha verse number 5 uthi yebo yalinyazwa ngenxa yeziphambeko, uthi yaqhotshozwa ngobubi bethu, isijezo sasiphezu kwayo sibe nokuthula, nangemivimbo yayo sasiphilisiwe thina. Verse number 7 athi lapha yacindezelwa, kepha noma yathotshiswa ayivulanga umlomo wayo. uJesu Kristu ngalola suku bonke abantu bamemeza bathi akhishwe umuntu okade eyisigebengu, edlwengula abantu enza zonke uhlobo lobugebengu, bathi akhishwe yena, bese kufaka uJesu Kristu, ngoba uJesu Kristu eclaim ukuthi unguNkulunkulu. Into iBhayibheli lalithembisile isikhathi singakafiki. Into lalithembisile ukuthi uyoba ngumaluleki, abe nguNkulunkulu onamandla, but that day uJesu Kristu olungileyo mayema ethi mina ngikuye uBaba noBaba ukimi. That day abantu baqala benze njani? uJesu Kristu bathi makabethelwe, bathi uJesu Kristu makafe, bengenalo icala bangalisho ukuthi uJesu Kristu lenzile. Aw amen. And sinobufakazi la esikutholayo obuthathu ngaphezulu kwalobu buka Jesu Kristu owafakaza ukuthi kuzokwenzakalani. Ubufakazi abantu ababenayo uJesu Kristu ngalosuku ayefa. Kwincwadi kaLuke chapter number 23 sithola ubufakazi balawo madoda ayekade noJesu Kristu. iBhayibheli lisitshela ukuthi babeyiphathi abantu ababezofanayo. Ku chapter number 23 uverse number 33 lithi iBhayibheli lapha sebefikile endaweni ethiwa yikhanda, bambethela khona nazo izelelesi, esinye ngakwesokunene nesinye ngakwesokhohlo. Kepha uJesu wathi Baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe, benzelana inkatho, abantu bema bebukela, nababusi bamkolodela bathi wasindisa abanye, bazisindise yena. Uma ekhethiweyo kaNkulunkulu namabutho ambhinqa aza kuye amnika uvinika, ethi uma uyinkosi yabaJuda zisindise. Nayi into ababenza kuJesu Kristu, babekade bemkolodela bembhinqa, bethi uma uyinkosi awehlingane emthini, uma uyinkosi waye ungayisindisi. Aw amen. And verse number 38 lithi iBhayibheli kwakukhona nombhalo phezu kwakhe othi lo yinkosi yabaJuda. Le nto ababeyibhalile bethi lo yinkosi yamaJuda, it's one of izinto ababekade bembhinqa ngazo. Verse number 39 njalo esinye isaselelezi abeziphanyekiwe samhlambalaza sathi wena awusiye uKristu na, zisindise kanye nathi. Even nabantu ababefenayo, even nabantu ababekade wayelengiswe naye, wambhinqa uqobo lwakhe yena ethi wena ngithi unguKristu, why ungayisindisi wena usindiswe nathi? Why ungabi starring off the show? Why? Oh amen. But verse number 40 sithola someone osinikeza testimony yalo muntu. Ungazi ukuthi lo muntu bemazi uJesu Kristu, ungazi ukuthi lo muntu bembona impilo yakhe. Verse number 40 lithi sasiphendula esinye sasithethisa sathi nawe awumesaba uNkulunkulu, ingane kulokhu kulahlwa nawe na, thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samkela okulingene nesikwenzileyo, kepha lo akazange enze lutho olubi. Siyafakaza even iselelesa uqobo lwaso, sithi thina sila ngenxa yezono zethu, but lo muntu lo la esiphambanweni ula kungasilona icala lakhe, ayikho into ayenzile njengoba ekuloku kubhinqwa lokho. Kambe thina sila ngoba senzile okubi, kodwa lo akenzanga lutho. And that's a testimony of someone owayembonile uJesu Kristu. Oh amen.
And ngaphezu kwaloko siphinde sibone ubufakazi from bona uqobo lwabo abantwana bakaJuda even ekuvukeni kwakhe nasekufeni kwakhe. Ubuka la ku chapter number 2 wama Acts. Chapter number 2 wama Acts verse number 1. Siyazi la ku verse number 1 kuya ku verse number 5 ukuthi sitshelwa ngokuthi kwakuhlangene abantu la abaJuda and siyanikezwa even identity yabo ukuthi kwabaJuda even kwabanye abaJuda babesuka kwezinye izizwe babona amalokhuzana abafundi bakaJesu Kristu kwehlikile umoya phezulu kwabo kugcwaliseka izethembiso zikaNkulunkulu bekhuluma ngezilimi beprofet. Amen. And la siyathola ukuthi uverse number 6 lithi kwathi kuzwakele lo mdumo uquqaba lwabuthana lwaphithiza ngokuba kwaba yilo nalo wabezwa bekhuluma ngezilimi ngolimi lwakubo bathuka bamangala bathi bheka bonke laba abakhulumayo abasibo baseGalile na. And they were amazed by this event. Befisa ukwazi ukuthi kazi kwenzakalani and bonke labantu ababela babeyibaJuda uqobo lwabo. Kuverse number 14 uPetru uyasukuma lithi wayesesukuma uPetru nabayishumi nanye waphakamisa izwi lakhe waphendula wathi kubo madoda kwaJuda nani nonke nakhile eJerusalem. And la ukhuluma nabo abaJuda uqobo lwabo uthi nani nonke nakhile eJerusalem makwazeke lokhu kini nibeke indlebe emazwini yami ngokuba laba kabadakiwe njengokucabanga kwenu lokhu kuyihora lesithathu lemini kodwa lokhu kuyikho kwakhulunywa ngumprofeti uJoel ukuthi abese yabachazela ukuthi kwakwenzakalani. But I want us to look at the response yabo uPetru esekhuluma lamagama kubo. Ngifuna sibuke indlela abaphendula ngayo uverse number 36 uthi uPetru la verse number 36 ukuthi umbhalo buqaliseka kanjani ngalesi siprofeti abasibonayo. Ku verse number 36 lithi ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni. Uthi nina nambethela uJesu Kristu uyu uNkulunkulu ogcwalisa lezi zethembiso ngaye lowo muntu enambethelayo. If labantu babengakaze bambethele kokufanele babuze umbuzo uthi simbethele kanjani. Kodwa ku verse number 37 lithi iBhayibheli sebekuzwa bahlabeke enhlizweni. Bahlabeka because bayazazi izono zabo, bayabazi ububi babo ababewenzile, bayayazi into ababeyenzile phambi kaNkulunkulu. Mhla bebulala umuntu ongenacala, bemisile ngaphandle kwakaIsrayeli, ebulawa enziwe ihlazo naphakathi kwabezizwe. Sebekuzwa lokho bahlabeka enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli madoda abazalwane siyakwenzani na? Siyakwenzani? That is a cry yomuntu owazi kahle isono sakhe asenzile. Amen. Ngephasika and bonke ubufakazi beyapointa even zona inhliziyo zabo ziyabapointa ukuthi lo muntu esambulala ngempela wayengenalo icala. Amen. And inhloso yokufa kwakhe kwakuyini inhloso yokufa kwakhe? But iBhayibheli liyasithatha lisibuyisele straight ukuthi kwakuyini inhloso yokufa kaJesu Kristu. Kuwona uIsaiah chapter number 53 uverse number 10 usinikeza inhloso yokufa kaJesu Kristu. Wafelani uJesu Kristu na? Lithi lapha verse number 10 nokho uJehova wathanda ukuyishaya. Lisitshela iBhayibheli ukuthi lento lena nakuba kwakuyibona babeyishaya indodana kaNkulunkulu but uqobo lwayo uNkulunkulu uqobo lwayo wayithatha indodana yakhe wayiphahlaza. Uyena uNkulunkulu uqobo lwakhe owathatha indodana yakhe wayinikeza bonke lobubuhlungu. Uyena owehlisela lobubuhlungu phezukwayo. Nokho uJehova wathanda ukuyiphahlaza. Noma uJehova wathanda ukuyishaya ngezipho. Jehova wathanda ukuyishaya. And ngondo baseKorinto besibili uchapter number 5 usinikeza kahle lithi lapho ongasenzanga isono wenziwa isono ngenxa yethu. uNkulunkulu wamenza ukuba lezono zihlale phezukwakhe. Ongasazanga isono wamenza isono. uJesu Kristu ufa nje ngenxa yezono eziphezu kwabantu. uNkulunkulu owehlisa ulaka lakhe phezu kwakhe ngenxa ukuthi umenzile isono wena uqobo lwakhe. Wabesehlisela ulaka lakhe phezu kwakhe uJesu Kristu uNkulunkulu. Amen. That was the inhloso yokufa kaJesu Kristu. Ukuba uNkulunkulu ehlise wayehlisa ulaka lakhe phezu kwakhe uJesu Kristu. Wayehlisa ulaka lakhe phezu kwayo uJesu Kristu. Enenjongo ethize ngokwehlisa lolo laka. Enenjongo lokho usilidela kwi-purpose yokufa kwakhe. Ngiyazi ukuthi abanye injongo nenhloso kucishe kufana.
But inhloso is a reason. Injongo, it's an end point. Yeah, reason. Oh, amen. Mobuka la uncwadi Isaiah chapter 53. Isinikeza injongo lapha verse number 10. Mobuka lela uphela kwalela verse ubhiwa khona. Lithi lapho wenza umphefumulo wayo ube ngumnikelo. Wenza umphefumulo wayo ube ngumnikelo. Waye uNkulunkulu ayithatha indodana yakhe ngenacala, wayiphahlaza phambi kwabantu na? Because wayenza ilentuzana, wayenza ukuba umphefumulo wayo, uqobo lwayo ube ngumnikelo wecala. That is why uNkulunkulu wayekhokhela bona abantu icala labo. Why? Because akekho wayekwazi kaNkulunkulu. Bonke abantu bayengaphasi kolaka kaNkulunkulu. Ngaphandle kaJesu Kristu abantu balahliwe kuNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wathatha umuntu olungileyo, wamthatha wamfaka ebuthini behlazo, wehlisela kuye lonke ulaka lakhe. Mawucabanga ulaka uNkulunkulu afanele ehlisele phezu kwabantu, yilo lonke ulaka uNkulunkulu alehlisela kuJesu Kristu. That's why in Korinto chapter number 5, Korinto verse 21, lithi ongasazange isono, wamenza isono ukuze kuyena senziwe sibe. uNkulunkulu kahle kahle laphana wehlisa ulaka ukuze abantu benziwe. uNkulunkulu wayedala abantu abasha, enza abantu abasha idalwe ezintsha ngokuthi aphahlaze indodana yakhe. Lonke lo laka olukuyena ngaphakathi, lo laka yikho akwazi ukulehlisela kuJesu Kristu ukuze izoni zisindiswe. Wamenza isono ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kaNkulunkulu. Aw, amen. Ngaphezulu kwababulala bababulala uJesu Kristu kukhona uNkulunkulu. Ngale kwababulala babulala uJesu Kristu, injongo yokufa kaJesu Kristu nomuntu owahlela ukuhlobo ukuze abantu akwazi ukwenza njani ukuthi basindiswe. Aw, amen. And lokho sithola kwincwadi yeZenzo chapter number 2. Zenzo chapter number 2 verse number 2. Lithi laphana yena lowo esenikele Yesu emisiweyo nangokwazi phambili kukaNkulunkulu, nambethela ngezandla sabangenamthetho nambulala. Uthi kahle kahle, this was the plan of God. Lokho kwakuyihlelo likaNkulunkulu ukubabulala uJesu Kristu ngezandla zabangenamthetho. Kwakuyisu likaNkulunkulu lokwazi ngaphambili. Aw, amen. Ayehlelile uNkulunkulu. And enye into uJesu Kristu ayenza siphambanweni wayezomisa umbuso. uIsaiah usitshela lokho chapter number 52. Cela sibuyele kuona Isaiah. Mobuka lapha chapter number 52, uverse number 13. Akuzogcina ngokufa kwakhe esiphambanweni. Akuzogcina ngokuthi afe. uJesu Kristu was not just a second plan, kuyiplan ehambe wrong. Kahle kahle uJesu Kristu lento ayenza esiphambanweni, umfethu uSondlo wakhuluma ngonyaka odlule ethi umbuso kaJesu Kristu umiswa ngazi inhlupheko. Kuverse number 13 lithi bheka inceku yami iyakuphumelela kahle. Kwakuyiyo impumelelo kaJesu Kristu, iyakuphumelela kahle, iyakukhuliswa, iphakanyiswe, iphakame kakhulu njengalokho abaningi bamangala ngayo. Ubuso bayo babonakele kunabantu bonke, nesimo sayo kunesamadodana abantu. Njengalokho uJesu is like uNkulunkulu ukhuluma la seyidlulile event. Uthi njengalokho abaningi babemangala ngayo, babethi buka lo muntu oshawa kanjena, buka lobuso balomuntu onjena, buka isimo sakhe asithandeki. Ngesikhathi umunyu ubabamba abantu, uNkulunkulu wayebona i-end point. Uthi verse number 15, uthi kanjalo lokho kumangala abantu abangimangala mhla uJesu Kristu efa, lokho kumangala nobuhlungu ababona mhla uJesu Kristu efa, kanjalo mhla bebona umbuso wakhe. Kuverse number 15 uthi kanjalo iyakwethusa izizwe eziningi, amakhosi ayakuvala imilomo yabo ngenxa yayo, ngokuba lokho angatshelwanga khona ayakubona, nalokho angakuzwanga ayakuqonda. Ngesikhathi uJesu ebuya esemhlabeni ezobona umbuso, ezomisa umbuso wakhe, ngalolo suku zonke izoni namakhosi omhlaba bayomangala indlela ababemangala ngayo ngobuhlungu bakhe. But mhla ebuya bomangala kakhulu kunakuqala, mhla uJesu ebuya ezomisa umbuso wakhe. Aw, amen. Noma uJesu befile, noma benobuso obungena ukuthandwa, aw, amen, kodwa usazobuya azomisa umbuso emhlabeni. Iyakuthusa izizwe eziningi, iyakuthusa izizwe eziningi. Kahle kahle njengoba sikhumbula lolu suku, njengoba sikhumbula ngokuhlupheka kwakhe, njengoba sikhumbula lokufa kwakhe, akapheli. There is still more, there is still more coming. uJude way expressa lento ku verse number 14.
uthi uJuda verse number 14 uthi uEnoki ongowesikhombisa kusukela kuAdamu waprofetha ngabo wathi bheka inkosi yeza nabangcwele bayo abayizigidigidi ukuze yahlulele bonke ijezise bonke abangamesaba uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yonke yabo yokungamhloniphi kahle kahle uJesu Kristu akapheli lana still isakhona enye event ezayo kodwa leyo event is more than the event eyenzeke empilweni yakhe lobo buhlungu lobo benzeke empilweni yakhe buyomangalisa abaningi mhla ebuya uJesu Kristu ngoba ngalolo suku akazi ubuye ezokwenza lokho ayekwenze esasemhlabeni but ngalesi sikhathi uyobe sebuya ngolaka nangamandla nangokubuyisela nangokuphindisela nangakho konke ungacabanga uNkulunkulu obekubuyisela kwizoni ezingamesaba uNkulunkulu. Ithi inkosi iyakubuya. Iyakubuya ngenxa yemisebenzi yonke yabo bonke abangamhloniphi uNkulunkulu. Abadelela ngayo nangawo onke amazwi alukhuni izoni eziwakhulumile ongamesaba uNkulunkulu. Awu amen. Ngawo wonke amazwi eziwakhulumile and iBhayibheli lisitshela kahle ukuthi ukwahlulelwa sekunikezwe yena. Njengoba sime namhlanje sikhuluma ngeevent esi-unfoldile sikhuluma ngeevent esidlulile but we are still pointing you sisho njengayo uIsaiah angazi namhlanje mntaka baba uverse number 1 ungawukholwa njengoba uIsaiah usho uthi ngubani owakholwa ngesikuzwileyo ngubani owakholwa ngesikuzwileyo ingalo kaJehova yambulelwe bani na wayesho njalo uIsaiah epointa kwizinto ezilandelayo bekufunda abaFarisi bekufunda abaJuda kodwa bengaqondi kodwa umtheni uNkulunkulu mhla emambulela ivangeli waqala wakholwa uJesu Kristu and namhlanje ngiyabuza ukuthi ngubani owakholwa are you believing this news ungabe usukholiwe indlezi indaba ungabe usukholiwe ilezi indaba esizwayo ungabe uJesu Kristu usumbalile ezomunye womuntu ezumuntu okufela wena izono zakho ukuze wena usindiswe na ungabe usukwenzile lokhu uPetra kutshela abaJuda athi phendukani imsindiswe aw amen and njengalokhu uIsaiah wayepointa kwifuture kwi-event elandelayo abaningi abawa ngayo nathi sisappointa kwifuture kwi-event futhi elandelayo uJesu Kristu azoyenza le eyayipointwa uIsaiah aw amen ukuthi usabuye ukuzokwakha umbuso uyabuya usazokwahlulela abangamesaba uNkulunkulu aw amen ngaleyo ndlela simila namhlanje sicelebrate lezo ndaba uMpostoli Paul ku 1 Corinthians chapter number 5 uverse number 7 ukhuluma ngalo leli Phasika uthi la verse number 7 khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha njengalokhu ningaba ngemvubelo ngokuba khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha njengalokhu ningaba ngenamvubelo ngokuba nelethi iPhasika lihlatshiwe linguJesu Kristu if namhlanje uzisho ukuthi uJesu I'm celebrating his death and resurrection therefore khiphani imvubelo endala khiphani imvubelo endala in fact uPaul la wayikhuluma nebandla ekhuluma ekutheni ibandla liyipheje noma alihlanze ezonweni uma ungafunda lapha ku verse number 1 ukhuluma ukuthi kuyezwakala ukuthi kunina kukhona umfebe ongakazi kube khona umfebe ongakazi kube khona phakathi kwenu amen and then uyatshela ukuthini njengalokhu nani senicelebrate le Phasika khiphani imvubelo endala njengalokhu nisecelebrate iPhasika kaKristu Jesu phendukani insindiswe uverse number 8 khiphani imvubelo endala kuze nibe yinhlama entsha njengalokhu ningabangenavubelo ngokuba nelethi iPhasika lihlatshiwe linguJesu njalo ke masigubhe umkhosi kungabi ngemvubelo endala kungabi ngemvubelo yokushinga neyobubi kodwa kube ngesinkwa esingenamvubelo sobuqotho neseqiniso are we celebrating the death of Jesus Christ ngakho senze njani khiphani imvubelo endala mangabi ngokwemvubelo empi makube imvubelo yokulunga manje sisho ngempela ukuthi nifile kanye noJesu Kristu uthi kwa baseKorinte chapter number 11 uverse number 23 uthi verse number 23 ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokhu
nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathi abatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Kahle kathi uJesu Kristu ekufeni kwakhe wayefela thina umzimba wakhe njengoba udwengulwa njengoba wawushawa njengoba wayethukwa wayethukelwa on our behalf. Ulaka likaNkulunkulu lalehlikela kuyena. Aw amen. Ulaka likaNkulunkulu lalehlikela kuyena. Uthi la verse number 4 wabonga sihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulele nina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kahle kahle iPhasika silikhumbula every day when we come together sihlangana. Silikhumbula ngazo zonke izinsuku ukufa kaJesu Kristu kuthi iBhayibheli thina siphethe we bear the mark yokufa kwakhe uJesu Kristu. Oh amen. Verse number 25 kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihla wathi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngesikhathi zonke enisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. And uJesu wakusho chapter number 22 verse number 19. Oh amen. Sengivala, I want to read these two verses. I want to read these two verses and then bese ngisuka endaweni kaMthetho. Oh amen. Verse number 19. Little lapha verse number 19. Wayesethabatha isitsha wabonga wasihlephula wabanika wathi lokhu kungumzimba wami unikelwe nina. Yenzani lokhu ukuba ningikhumbule. Kanjalo ke nesitsha emva kokudla ethi lesi sitsha sisivumelwano esishe egazini lami elithulelwe nina. Kepha bhekani isandla sengukhaphelayo sinani etafuleni. Now umuze nginawo ukuthi in your life have you considered noma have you thought about this? Ungabe uJesu Kristu usumenzileni waba yilo mzimba waba yilelo gazi. Ilo mzimba wahleshulela wena waba yilelo gazi lachithekela wena na. Ungabe uJesu Kristu usumenzileni lokho usuvumile umkhosi bakhe. uJesu Kristu umbuka njengalo niwudla uNkulunkulu aliphahlaza esiphambanweni ukuze wena usindiswe. Uthi uPetro kulaba abaJuda kuverse number 37 sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli madoda abazalwane siyakwenzani na. Petro wayesethi phendukani lo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. And mawukholwa uJesu Kristu ngesikhathi efa emthini wehlazo ngesikhathi uJesu Kristu elinyazwa ukufa kwakhe wayefa on your behalf. Uthi uPetro phenduka nami ngisho njalo ngithi phenduka usindiswe. Phenduka usindiswe. And then uzobhabhadiswa uNkulunkulu uzokupha uMoya oNgcwele. Oh amen. Ubese uyasindiswa. Vuma ubukhosi bukaJesu Kristu. Vuma ubukhosi bukaJesu Kristu. So the last warning is coming there because there is always a warning in a sermon. Oh amen. Mawubuka lapha incwadi kaLuke chapter number 16 verse number 26. Verse number 26, Luke chapter number 14, verse number 26. Uthi la uJesu. Verse number 28. Ngokuba ngumuphi kini othi efuna ukwakha umbhoshongo angaqali ahlale phansi abale izidleko ukuthi unakho okuqeda na. Funa ukuthi esebeke isisekelo engenamandla ukuqeda. Bonke abakubonayo baqale ukumhleka. Bathi lo muntu waqala ukwakha kabanga namandla ukuqeda noma yiyipi inkosi eya kwenye inkosi ukuhlaselana naye angaqali ihlale phansi ihlolo ukuba inamandla yini okuhlangabezana nezinkulungwane eziyishumi naleyo eza kuyo inezinkulungwane ezingamashumi amabili na. Kepha uma kungenzeke ingathi sekude leyo ithuma amanxusa icele okokuthula. Jesu Kristu la wenze example. Ngithanda le inkosi eyazi ukuthi kunenkosi ezayo and lenkosi ezayo inamabutho amaningi kunale ephethe lombuso. And yazi ukuthi mayifika lenkosi ezwayo izofika isizodwengula iqede ingashiyi lutho. And uthi uJesu Kristu leyo nkosi angeke ukuthi ithuma amanxusa aqala
ingakafiki lenkosi ezayo ukuba icela indlela yokuthula. uJesu Kristu usefikile ezofela abantu, ezobafela uNkulunkulu ukuze bakwazi ukuba nobudlelwano noNkulunkulu, ukuze akwazi abantu ukubuyisana noNkulunkulu. Njengoba yasho umpostoli Pawuli kwincwadi yabaseKorinte besibili chapter number 5 uverse number 18 ethi singamanxusa kaNkulunkulu, sinxusa sengathi sikuKristu uqobo, sithi buyisanani noNkulunkulu. Yiyo uJesu Kristu into ayizela njengamanje ukuba abantu babuyisane noNkulunkulu. And njengamanje isikhathi sokubuyisana noNkulunkulu. This is a day of salvation. But uJesu Kristu mayebuya akabuyeli insindiso. Mayebuya ubuyela ukuzodwengula nokuzobuyisela intukuthelo phezu kwabo bonke abangasange babuyisane noNkulunkulu. Kahle kahle uJesu Kristu yona yodwa indlela esingabuyisana ngayo noNkulunkulu. Ngaphandle kaJesu Kristu asinayo indlela yokuzwana noNkulunkulu ngoba iwona wodwa umnikelo uNkulunkulu awenzile ukuba abantu bakwazi ukuba nokudlelwano naye. Uyena yedwa umuntu akwazi ukuthi amjezise ukuze thina sikwazi ukuba nokuthula. So ngaphandle kaJesu Kristu akekho umuntu ongakwazi ukususa icala lethu. So ngoJesu Kristu siyakwazi ukubuyisana noNkulunkulu. Ngokholwa nguye senze njani na njengale nkosi ezayo eyaziyo ukuthi kuza amabutho amakhulu nenkosi ezayo inamandla. Yenze njani? You surrender. You surrender your life to this king. You surrender everything to this king and you make his rulership your rulership. And the king will never attack his own kingdom. Kanjalo uma uzinikela kuJesu Kristu, uzinikela embusweni wakhe, uzinikela kuyena uJesu Kristu. Umbala njengaye oyinkosi yakho and you renounce everything that you have. Ngokwenze njalo wena uqobo lwakho uba ngaphansi kombuso wakhe. Mhla uJesu ebuya ezokwenza ukwahlulelo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Ngicela sikhuleke. Baba, siyabonga Nkosi ukukhumbula lawo mazwi. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi lo nalowo who has not renounced himself or herself to your lordship, uba Nkosi ayinikele kuwe wena wathwala ihlazo lethu. uNkulunkulu wethu onamandla lo nalowo oza kuye uthe ubahlela ngamandla. Ngakho wena Nkosi uyamamukela uzasindiswa. Namhlanje ke Nkosi ebusuku qhubeka ube nathi even uJesu Kristu adunyiswe ukuze kube phakade.